Audio Jungle. Audio Jungle. Usiza umndeni ubhubhe engozini usendleleni uyojabula. Nginibingelelwe ingane zakwethu, phinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkeze. Lami igama ngumfeza Ntuthu ngakho malobathi iLasbo namagumede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje shothi ya-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Kube usize emndenini wakwaMnyango eCinci eMfolozi injabulo ukuthi kuzoba nomcimbi omncane ekhaya iphenduka imvula ezinyembezi njengoba kubhubhe izihlobo eziyisithupha engozini yomgwaqo. Le ngozi ibiphakathi kweloli nemoto ibihamba abagwila yenzeke emgwaqeni u-N2 udlule eMandini eMtobatoba ngolesihlanu ebusuku. Bayisihlanu abadlulele esigamekweni, kwathi-ke owesithupha wadlulela esibhedlela ekwahlabisa. Kwakuke baba bobhubhile ukhona umnumzane Vuyani Gcaleka ubeneminyaka engu-43, Nkosazane Nokuphakama Mnyango ubeneminyaka engu-85, Nkosazane Nkosi Ngiphile Mnyango umnyaka o-53, Nkosazane Sinambile Buthelezi ubeneminyaka engu-29, ingane yentombazanyana u-Ayanda Mthembu ubeneminyaka engu-12, nengane yomfana uLubazi Buthelezi ubeneminyaka engu-5. U-Ayanda uyoshanela esibhedlela bephuthunyiswe kusona. Isoleza lithola ukuthi-ke enye ingane ibisanda Buthelezi iphuthunyiswe kulesi sibhedlela edlulisele kwaSengolezane. Umfowabo kaVuyani umnumzane Lindani Gcaleka uthe ingozi ehle abakubo basuke ekhaya elikhulu eCinci balibanga semfikayo lapho unino bezokwenza khona itiye. Basuke ekhaya elikhulu behamba ngezimoto ezibili bishiyana. Ehlelwe ingozi bishayela uVuyani uthi ubone umonakalo ushayela umkakhe usho uGcaleka uthe lezi izimoto bezishayana ngebanga elide kwazise bekungekho ukukhathazeka ukuthi-ke kukhona angayenza indlela yalapho bekadekiwa khona. Uthe imoto yesibili ibonile ingozi ebenyantisa igazi edlule eMandini, kodwa-ke ebebephakathi banganaka. Baqala ukwethuka uma sebefona ekhaya lapho bekuyiwa khona bebuza ukuthi sebefikile noVuyani, wathiwa bakafiki. Bethukile bacabanga ukuthi akwazi ukuthi ngabe namanje abakafika ekhaya abantu kade babashiye ngebanga elide kangaka, kuchaza uGcaleka. Uthe-ke babe sebathatha isinqumo sokuthi bajike babuyele emuva bayobheka le ngozi edlule eMandini nebala bathola ukuthi impela ibona. Uthe ingozi babulale bephila bewumndeni, wathi behle ngaphezulu njengoba-ke kudlula inqwaba engaka ekubeni umndeni ubuzimisele ukuyojabula uhlangana etiyeni. Ukhale ngokuthi bafakelwe imbiza ngazo zonke izihlobo ezedlulile, waveza ukuthi uVuyani ubeyinsika yomndeni evusa ikhaya kubi. Balimele kakhulu bomndeni kusho uGcaleka, bezwakala ukuthi-ke akukhulumeki neze. Uthe-ke abanawo amandla okuthala wonke umsebenzi wokufihla ngesizotha abantu abaningi kangaka bewumndeni, wathi noma yiluphi usizo bangalithola lungenzeka umkhulu umehluko. Kwenzeka le ngozi nje ngoLwesine bekukade kubatshaza enye inyantisa igazi enzeke phakathi kweTheku itekisi elole Lotus Park esiphinge eThekwini. Kuyona kudlula amalungu awu-14 kwalimala anzima bayisishiyagalombili. Umnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal nethimba lithunyelwe kumphathisa umnumzane Sibonisa Duma lihambe liyohlanganisa omehlo nomndeni izolo. Nganza kwethu izona indaba ezihamba phambili ezithinta indaba ezibuhlungu ngohlobo olubangazathi ukwenzakavukela ukuzwa ukuthi-ke abantu babhubhile engozini zomgwaqo. Nganza kwethu engathi abantu-ke bangaqaphela kakhulu mangabe bashayela noma bahamba emgwaqeni laphana mangabe ushayele zonke imoto ukuze-ke abantu osuke bathwele uphephe eSouth Africa yonke. Nganza kwethu izona indaba esinibekele zona ezibuhlungu. Ungakhohlwa ukusubscribe, nisiphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngithanda khona.